Lona owesifazane wakhohlwa umazisi wakhe emahhovisi omnyango wezasekhaya ngo-2023. Emva kwalokho impilo yakhe yaguquka. Ngangise Home Affairs la ngagcina khona ukuphatha i-ID yami ngesandla. Ngase ngiyahamba nge-Home Affairs. Nangempela ngathi mangifika kuma-security ngoba uqala kuwona bese kuyima uya la uya khona. Ngafika ama-security eyangibhekela nangempela ayithola i-ID yami. Ngajabula i-ID yami ngabuya nayo. Njengamanje usolwa ngokuthi nguyena owakhipha isidumbu sikaMzwandile Mkhwanazi emakhazeni nowahlonzwa njengomuntu oshonile ngumnyango wezasekhaya ngo-2023. Ubese kufika amaphoyisa-ke ethi le ID iyabandakanyeka ekukhishweni kwesidumbu emakhazeni angazi siyaphi sikaMzwandile Mkhwanazi. Angazi ukuthi sasikhishwa siyaphi kanjani kodwa nje into afika nayo yayinokukhishwa kwesidumbu ngayo le ID yami. Uthi uMzwandile Mkhwanazi akamazi kodwa kwasetshenziswa umazisi wakhe ukuthi kwenziwe bonke lobu bugebengu. Akushilo lokho kimi amaphoyisa mangiwabuza ukuthi ubani oclaimile, asho ukuthi akumina oclaimile. Ngithi mina ngingena kanjani pho mina? Bathi ungena ngoba i-ID yakho isetshenziswe ukuthi umuve isidumbu angazi emakhazeni siyaphi kwathini. Kodwa kona ukhona umuntu oclaimile. Nami engifisa mhlambe uthola iclosure ukuthi why kade ezithathaphi ezami izinto. Amaphoyisa asaphenya ukuthi ingabe kwenzekani ngomazisi wakhe.